Hayi sesibuye ezansi thi ngonitholela iview eright athi amaphoyisa nje asuke mengenjalo azosixebula sesithenjiswa induku kanzima kabi sesicishe sabhaxeka kodwa phela ama-drugs ngibona khona nabaselaboratory bani ubheka ama-drugs straight kame babhe emgwaqweni abangene endlini thi nginenzela iqiniso iphi ngane ngane umthetho awunamandla kade ungabazi indawo mandla ngempela hayi isibhamu kuphela isibhamu sesiphethe amandla kodwa ama-drugs abanye belaboratory bani laba kudilwa ngoba mebasho uhlobo le-drugs etholakele la kodwa njengoba isiphathwa ama-Nigeria ngempela ngoba phela nawo umthetho ukhona basangisho ungene e-Hillbrow abangene e-Hillbrow bayesaba St George's bayesaba nimeleni la nginani lami uthi ngihlala la benjalo ukubona usawuli andikhola basamiye ezansi bona basatshwa bona basatshwa bona bayasatshwa thina singasatshwa buka la mpahla emi lapha erobotini nakho nawo la madoda lawa madoda ophuthu naso ayibu siba ade sikhala manje bapaxeni nakho akolozeleki futhi amadoda lawa buka lo muntu oza lapha buka lo mama uzolinga iphoyisa awona ngempela le ngempela uzoxoxa ukushutha nephoyisa bona ngempela le UNI bona laba bawu2 laba duze BM bona ngempela yebuyelane bajikisa ngisho ingane ithi endlini ingane bayijikisa buka bayihlehlisa mnandi kanjani ingane awuphethe pepper spray ukuyifutha manje crime scene le abangayimoshi oziboshwe naye uzothi la crime scene boshwe crime scene kunganani uthi bakhangana bayijikisa ingane abithi meqaye phansi ngishintsha indlela wabaleka how
malume uqathile ushaya uphisi Uba malume manje wehlwenyi ubadlala ngayo. Lo wenje. athi uqathile Isikhathi nje hamba nabelungu angazi indaba. I understand. Yeah? Ibona bahamba nezinja belungu. Kancafi umuntu omnyama hamba nenje. Belungu understand bebawazi ukukhuluma naye ngikwazi mina. Even khona nje esiphoyiseni akuvamile ukuthi ufice umuntu omnyama hamba nenje, nje hamba nabelungu. Ungasenza nje ungayenza umsebenzi wenziwe NIU Ngeke. okubulala abantu. Ngeke. Mosha. Bayishutha la ndoda wenze njani lapho? Ile. Ya lapha eminyango se-conference center. Yabona? Indoda uma yini leshutha lapho? Umjida uqonto mhlophe lapho. Umjida. Sekanjwa na amabhima ehlele. Lutho. Uyayisetha? Isuke libhasi nje. Yeah? Supremacy. Nama officials. Baseleb. Banga bo 4. Kudinga ne-fingerprint la. Anabo wahle abalapha ethe sithwele kanzima la. Nang bazomcebula lo. Uyachaza uzomqatha. Gijima. Bomnane South Africa. Uma uthi South Africa wonke umgwaqo uhlangana namaphoyisa kanje ngabe khona umuntu obulala omunye. Awungeke. Ayibo. Ane-fortune amaphoyisa. Awaphethe. Yabo amabili naka phansi.